uthatha indaba zomfazi wakho uyoyitshela abakini, sokumele lo muntu umlahle ngoba ngeke esaba nesithunzi la ekhaya. Usuvele wamdivorsa wena, usahlaleleni naye ngoba uhlalela ukumgqilaza, uzomgqilaza wena, uzomshayisa ngamadlozi la ekhaya. No, ayikho right loo nto leyo, ayikho right. Uma kuwukuthi uthandana nomuntu, nihloniphe lowo muntu, ngikhulume kahle kwabakini. You understand? Uma kuthi sihlala la endlini sobabili, kumele wazi ukuthi yena siyaxabana manje kodwa uma uphuma phandle uphuma umhleka. Awuphumi uquvula umlomo manje la phandle. No. Subonisa abantu ukuthi la endlini kunento ade siyilungisa. Futhi awuphekiwe kahle, kumele ubuyele kini. Uyindoda noma umfazi, uyishidi. You understand? Awunazi impawu zokugana. Vele emshadweni awuhanjwa namadanono. Emshadweni ukuyiwa namatshe, uthatha ishu ligwenye. Kube nenhliziyo yetshe. Ufunde ukwamukela isimo esihle nesishisayo. You understand? Umuso obudlelaneni. Because ebudlelaneni akekho umuntu wakuhambe wayengenamazinyo. Uya amazinyo esephelele naleli lokugcina elilaya endlebeni selikhona. Okusho ukuthi ngeke ngikukhuze mina la. Kumele sibonisane. Because uzela ekhaya vele usufundisiwe ukuthi indoda iziphatha kanje, umfazi uyiphatha kanje. Yayizwa lento leyo. Manje ukuthi wena ufuna ukunderstand, awufuna ukubambisana nami, ufuna ngibambisane nobani? Mawuthi awufuna ukubambisana nalo muntu othandana naye, ufuna ukubambisana nobani? Ingakho uzothatha indaba zalaya ekhaya sizenza mina nawe uhambe baxoxela kini. Kini kumele behlale bezindaba ezinhle njalo. Siqeda ukulwa manje uthatha ifoni ihlabe kini. Mama ninjani? Hawu siyaphila. Yawu bakithi ngihlelana nobaba kaBoy bakithi. Uthi nginibingele anikhulumisana. Bese ungena usikoni la uanti. Squeeze angene la. Ngiqeda ukulwa manje. Inyembezi kumele zisho same time ziphele ebusweni. Same time kuhlekwe kube mnandi. Mehamba ngiqale phansi ngihlale ningakhulumisana. Ya. Mina nginodadewethu kwayehlupha sisakhula thina uzothi silwile lapha sibanga ukudla. Kwaliwa kwamanzi phansi. Qeda umama sithume athi hambani niyothenga ukuthi okanye siyotheza. Qhamuka umuntu ajwayele kabi mina. Ngoba mina ade emncane. Usisi uzolwa alwe nalowo muntu simshaye sinjalo singakhulumisani. Siqede siqhubeke singakhulumisani sihambe sizofika ekhaya. Ngasijwayele kabi ukushaya. Yazi ukubanga yini lokho ukuthi sakhula sidle sitshene sisodwa. Ongasenzeki manje. Yayibona into leyo. So ke bafowethu, mawukuthi sekudlelaneni, zazi ukuthi ufunani empilweni. Ube umuntu womuntu wakho. Impilo yakho izoba lula. Yekeni lento yokuthandazela imishado. Yokuthi uNkulunkulu uncela ubusisa umshado wami, uNkulunkulu akakubusisa ungabusiswanga umuntu othandana naye. Kumele umuntu othandana naye ahlale abe happy always. Wena uzobusiseka. Kanjani na umuntu othandana naye makuthi uhappy? Wena njengendoda uzokhuluma kahle kubo. Abakubo bajabule kuzokujabule nedlozi la kubo nesithunywa sakhe lowo muntu. Siba happy. You understand? Bese bakuvuma bakubusisa noNkulunkulu besiyabhansela. Kodwa makuukuthi uyamhlukumeza lo mfazi ohlala naye lapho. Uzolala ekhaya ebusuku. Labantu abamgadile lapha bazokubhaxabula. Ngoba ikhanda lakho licela usimenta awuthathi kahle. Ngifuna ukunitshela kunamadoda manje ayiyaphu abanye bathi badliswa awudliswa ushawa idlozi likukhiphe lenkaninyana esele encane. Ikhiphe yona ukusa vale kuzokuvaleke nomsebenzi. Thatha inhlanhla yakho ninika umfazi asebenza aqeda kubuse. Ngoba wena uthatha ulaka lwakho lasekontrakini uzanalo la endlini. Uzola nomuntu wrong uhlulwa amanye amadoda. Kunamadoda mina engiwaziyo masetshwaleni le eswathuma ugwayi. Ayicelela ukuthunywa. Awewe mfowethu mina ngicela ngithume mfowethu. Ngicela ungithume. Uyazi ngizothi keep change, keep 200. Ngithi hawu ngiphathele lapha ingude e1 ehenneken. Awushintsha uzobona uzomisa kanjani. Ufuna utshwala nje uphuma endlini engenalutho ngoba akasebenzi kusebenza umfazi. Ushawe idlozi. Ushawe uNkulunkulu, ushawe imvelo wena. You understand? Kunabantu abayiqalekisayo bona. Umuntu othatha isiqalekisa sibeke ekhanda. Uzokhela amalahle. Ngenxa yokuswela lento le.
kuphela. Yabo makuthi usemshadweni kumele uzazi ukuthi wena ubani muyindoda kumele uzazi uyindoda. Indoda kahle kahle idalelwe uba nekhandla eliqinile, awuvumi noma yini. Kodwa lokho ungakusebenzisi njenge-advantage phezu komuntu wesifazane. Ungathi uhlulwa yithi le ngaphandle ungena endlini usuzobhodlela emfazini. Ize no, ayenziwa lento leyo. Lokho thina sikubiza ukuthi uyi-barbarian, uyisilima. You understand? Uyisithutha sokugcina. Kumele wazi ukuthi umfazi umuntu okupholisa amanxeba mase ukushayile thina insizwa lapha. Uze ufike la endlini ufike umtshela umfazi ngilimele manje ngiwile etrainini. Isimela sithe siyasuka ngathi ngiyagibela ngalimala. Angithoba la. Kanti ngifaka impama ushayile. You understand? Isihlahla sokuphumulela umuntu esimame. Into yokugcina yokuthintwa, sitshe sibuthakathaka, esifayo noma inini. That is why ikhehle langikhulisa mina la ngitshela kahle lathi uPhungalenja mfana wami woza la. Tshele. Ngangisabizwa ngoGetjas. Mfana umfazi ofuna ukuxolisa emfazini. Ngazibona ungakwazi ukuxolisa emfazini awuyona indoda. Sewumfana safuna ukukhuliswa, upheke ube ingqwele. You understand? Umfazi ngisho ukuthi uwrong umfazi. Umfazi unokufika esikhathini sokuthi ke abe kwesinye isikhathi esingangeni kuso thina. Okwemvelo lo kwadalwa uNkulunkulu nathi sakufica kunjani ogogo babenjalo. Abe kwesinye isikhathi sokuthi akafune ukuthintwa umuntu esimame. Akafune uba nenhliziyo encane umuntu esimame. You understand? Sengitshela ngomfazi ke manje. Umfazi unofika isikhathi sokuthi acikeke engazi ucikwe. Ngithola ukuthi kwesinye isikhathi useyinsukwini zakhe. Bacikeka. Bahlala yabo nje bayileyo nto abayiyona. Kumele umu-understand. Ungahlezi njalo unyusa amagiya njalo wena kuyaliwa. No. Azi kumele umfunde umfazi wami ngesikhathi esiwukuthi uba kanje. Uyabona? Exactly. Uzoba indoda. Hayi ukuthi kancane kancane lapha hey mfazi hey uyapheka usuyachitha. No. Kodwa awuvumi konke. Kunezinye izinto angamelanga uzoyivuma uma uyindoda. You understand? Kumele umbekele umthetho umfazi ukuthi mfazi ngesikhathi esiwukuthi senza ukuthi akwenziwa ukuthi ngesikhathi esiwukuthi. Kodwa manje makuthi nizohlezi njalo ukhuphula igiya njalo idazi boom phezulu. Uzomkhuza kanjani lo muntu uzombonisa kanjani? Ngoba kwawena uyinkinga. Uyasabeka. Umfazi akumelanga akusabe, kumele akuhloniphe. Futhi akumelanga akuthande. Wena ndoda wena omele umthanda ngoba wena umsukelile. Usindo ibhluke lakho lapha wayomtshela ukuthi uyamfuna, ngifuna ukuzomfaka la uyamthanda. Umfazi akanalo uthando, unenhlonipho. That is why sekhathele wakushiye. Ngoba vele akazi akuthande. Umfazi akekho umfazi othi wathanda indoda. Lutho. Uyakuhlonipha.